Gcineni seluze lwafika usuku likaZuma lokuthi avele enkantolo nokuyinto abelokhu eyisho. UZuma wehlulekile ukukhombisa inkantolo ukuthi amacala abhekene nawo kumele achithwe ngenxa yokuqhambukela kwezombusazwe icaleni elithinta umbuso. Umbuso ugcina umbekile uZuma kanye neThales amacala. UZuma uwaphike wonke amacala eyishumi afaka phakathi ukuzibandakanya kwezamabhizinisi ngokungemthetho, ukukhwabanisa enkohlakalo kanye nokushushumbisa imali. Umbuso usoluZuma kanye neThales ngokuhlela kanye nokulawula amabhizinisi ngokungemthetho nokuyicala eliqukethe iminyaka engafinyelela ema-25 ejele. It is alleged that from a date prior to October 1995 and continuing thereafter to the 1st of July 2005, and that in Durban, in the district of Durban, the accused, whilst employed by and or associated with an enterprise, to wit the Nkobe enterprise described in the racketeering preamble, conducted or participated in the conduct, directly or indirectly, of such enterprise affairs through a pattern of racketeering activity, to wit the planned, ongoing, continuous or repeated participation or involvement in any of the predicate offences as set forth in Racketeering Acts 1 to 1582, which are contained in the indictment, including the commission of 2 or more of the predicate offences. iThales yona iyaphika ukuthi yayazi ngenkokhelo yayinikwa uZuma kusetshenziswa uSheikh. Le nkampani yezikhali ithi le mali yayikhokhela uSheikh yayingeyona yobumnyama ngoba babesebenzisana odabeni lokuthengwa kwezikhali. Ummeli kaZuma uadvocate Dalimpofu SC uphinde wenza izethulo ezeyamene nesicelo esikhethekile njengoba befuna khoxa umshushusi sombuso uadvocate Billy Downer SC. uZuma uthi angeke kwenziwe ubulungiswa kuleli cala ngoba uadvocate Downer indlela abesiphethe ngayo ibinokuchema. Mr. Downer's denial that evidence of political interference, which is admitted by the NPA, demonstrates that he cannot be trusted to be an impartial and independent prosecutor to act in good faith, which would include disclosing to the court evidence of unlawful political interference within his knowledge that could hurt the state's case against me. Ezinye zezizathu ezibekwayo ukuthi lo mshushiso omkhulu weseka isicelo seDemocratic Alliance okuyiyona yaphosela inselelo ukuchithwa kwamacala abhekene noZuma enkantolo. Umpofu usola uDowner ngokuputshuzela bezindaba imininingwane ethinta icala kanye nokwehluleka kwakhe ukubikwa ukuthi kunokuqhambukela kwezombusazwe. Wakushaya indiva nokuqhambukela kwezomntolo emhlabeni ekuphenyweni ngoZuma. Umpofu uthi uma ephumelela ekususeni uDowner njengomshushisi kuzomela uZuma akhishwe phambili kuleli cala. Ijaji lithe lezi inhlangothi zombili kuzomela ifaka amaphepha nezinsuku ezifanele njengoba lolu daba kuzobhungwa ngalo ngomhla zi-19 kuNtulikazi.